ngokholwa. Indaba ila sibizelwe la. Sibizelwe kulo radical. Ngoba abantu baka radical abahambi ngemizwa. Abahambi ngokuthi bazwane, kodwa bahamba ngezwi ukuthi uNkulunkulu ukhulumile wathi asihambe. Ukuze uNkulunkulu akwazi ukudemonstrate the raw power. Uthi umoya ongcwele nalo raw usho physically ufuna ukwenza izinto uNkulunkulu eziphathekayo ngoba sikhonza naye uNkulunkulu. Umoya ongcwele ukhonza nathi, abamoya bayamuzwa, kodwa uthi ufuna ukubonakala in the physical. Uvela amandla, the raw power of God. Manje lebazalwane sine generation ethenjwe kuye uNkulunkulu. Ufuna ukuyibona? Ufuna ukuyibonakalisa. uNkulunkulu ufuna ukuvela. Masenamvimbi ufuna ukubonakala. Ngakho kuzovusa ibandla amalivube. Ngathi uNkulunkulu angasipha lokholwa. Enye izinto that provokes God is faith. Ngale kwe-faith kunezinto esiyitholayo ezinye asiyikhulekelanga, kodwa ngenxa yokuthi siyakholwa. Walizwa uPetro izwi wathi ngenxa yalo nje ngizowaphosa amanethe. Lithi iBhayibheli wabamba kwaze kwaqhamuka amanethe ngenxa yokholwa. Izwi likaNkulunkulu kufune abantu abazohamba ngalo, bahambe ngegunya, bahambe ngokwethemba. uNkulunkulu okhuluma ngegunya unyakazisa iselo, okhuluma ngegunya akavinjwa, okhuluma ngegunya uyafohla. Ukhuluma ngesibindi, ukhuluma ngesabi, uvuse ngisho abantwana, ukhuluma ukuphila kubo, ukhulume ngegunya, ukhulume ngesibindi. Okholwa funeka abantu abazokholwa. Ministry kaJesu ayihamba ngokholwa, umzwile uJesu, uzwile wakholwa, wakhuluma naye. Sesifikile ebukhoneni bakhe, sikhulumile yini, sivulile yini umlomo, sakhuluma kuye, sivulile yini umlomo, sakonfesa, sivulile yini umlomo, sadiklela izwi phekwe impilo zethu. Wandlula lapho okholwayo banakho, uyathanda yini? Yebo ngiyathanda, ngoba lo ocelayo uyakholwa.